Angiphuci imali ngimnikeze ngoba angifune azangishaye kodwa usechamile useyifezile into abeyifuna. Hey, kwesinye isikhathi without condom yabo nje mawunikeza u50 imali enkulu la eWhite House kwakuyimali enkulu. Khona abantu abamasa lokishini abaphuma emsebenzini uTransnet obhuti abadlula abaphuma emsebenzini abangazi indaba yo5 rand. Uthola somunye uyakuzwela okuthanda mina nginogazi ngiqhamba manga athi nawo u20 rand no30 rand kodwa nje amantombazane la eWhite House mawuno 50 rand engagcina ngipaswa into ekuthiwa iconflower. Hey bhuti wami, hey le nto ngiyikhohle empilweni yami ibuhlungu bhuti wami. Impukane zigcwala kuwena zonke kodwa ngoba ngangisebenzela endaweni engcolile ngangisindela lokho. Ngibuza ukuthi ama-customer angizwa lutho emakhaleni kodwa yabona iconflower ngangizwa ngihleli kanje ukuthi yanuka. Angisho ukuthi ngiyayithanda iconflower ungasebenzisi condom uncola ama-discharge ahlukahlukene abantu ngandana abantu abahlahlukene manje bako Transnet badlula bengayifaki condom lapha. Yini inkinga yabo? Ubone muhle ekuhlala endlini eflatini icondom akayifuni. Uthi ngengahleze kunegama la elilokhu livela ngabahlala eMaskani elithi siphunyuko. Yebo. Yini leyo isiphunyuko kanti? Kuya ngokuthi ukhuluma ngani. Bese siyasho ukuthi nesiphunyuko kahle kahle ukukhuluma into engayona kwesinye isikhathi uwenze into engayona mhlawumbe ushaya umuntu ube nesiphunyuko. Yayizwa lonto. Ulimo lukhona lolu elokufihla isizulu kahle kahle noma isixhosa leso sisikhuluma ngaleso sikhathi. Isiphunyuko. Ulimo lukhona vele kwaXhosa. Esilakhayo thina uScottini. Elenu nina njengoba kuthiwa khona imbhayikomo ukuzozwa imbhayikomo awukazuzwa kuthiwa babona imbhayikomo ngineyimbhayikomo. Yini leyo nto leyo? Bathi khona isilwane esivelayo la emzimbeni mina kahle lento ingomuntu obhema ithiki. Okay ngiyayibhema nami ithiki. Okay ihlukene kathathu. Ubhema ngomjovo uyibhema ngepipe khona uyayichisa. Okay. Laba abayijovayo ibona abakhulu ababona imbhayikomo because akufanele uyijove iyashiswa le nto before ubhema. Bona bayingenisa injengoba injalo egazini kanti ayikho right. Satshelwa kwa plus basinikeza khona umjovo HIV TB ke. Yebo. Okay. Mina ke engibhema ngepipe angaze ngiyibone ilwane kodwa ngike ngizinto eziningi ngima ngibuka awu inhlabathi nje la kodwa mangiyithi ikhale kube ngathi intwala. Do you understand? Nganoma khona isilwane siyifihlile phansi kwale litshe noma angazi noma indlela isiphareka ngayo kodwa omunye ojovayo angibonise into encane ngiyibonayo emhambayo athi yamncinci mangimbona umzimba wakhe unamaqhaqhuva amancane osho kade inwaye lento imuhle. Ngixoxa ukuthi hayibo le imbhayikomo kanti iyona silwane ekuthiwa imbhayikomo le iyona imbhayikomo ekuthiwa iyona ikhona. uBlondi wafika la wasixoxela ngentombi yakhe ewudokotela naye. Ngishuthi mina phela mina siyajabula ukuthi usuhambe wafika la. Akekho phela intombi athana naye ijovayo. Udokotela wentombazana nje yiwena. Okathanda naye entombini zakhe engizaziyo mina. Kanti isoka uBlondi? Ngiyasho nje isoka eliphunyuko. Akabambi. Ukhala ukuthi umuntu uma ehlule wena umuntu osuke ehlule lo emhlabeni. Ngabe umuntu onjani? Ngiyabekezela ngothandweni. Ngiyabekezela kakhulu. Ngisho like angisho ukuthi ngingumeshente angiyena umeshente. Ngiyakwazi ukusiza umuntu ogulayo. Nginalo umuntu onozwelo ongacabangeli namhlanje nekusasa. I will need you uzokudinga. So ngiyangimtshela ukuthi mfethu now 50 million noma 20 million ujova abantu ngithi mangijova umuntu ngikhokhela 10 million noma nginezi 5 rand iwunga
Yeah. Yebo. Makuthi akanayo angipheke ithiki le angipha yona. So ngiyakubeka mina ngoba imthambo angisenayo. So kufanele mangijova ngijove into enesigqi ukuze ngizophinde ngijove mhlawumbe emini ontambama. Kanti uBlundi kancancane uyajova. Kancancane uyajova. Yini imthambo unayo. Umjovo uhlungu awujwayelekile. Siujova njalo kodwa ayijwayeleki ibuhlungu. Kodwa imnandi into ekhona phakathi. Hayi ngiqaba manga. Ngincane ngaka kodwa hayi imnandi. Ewonke hayi mnandi ngisho ekhaya bayazi ukuthi mabengangishela ngemali bawufika kunjalo kodwa mabeshile bofika iwashing nje ile ngemnyango ngicleanile nje izingane ziyabuya esikoleni ziyashintsha ngigcwele kwasemnyango icrash nje nginogazi kahle ngasho zomakhelwane sengikhumulile ingubo bezigqokile ngayiwasha nganeka ngayigqokisa zezingane zami nginengane zuthu nombuso nominenhle uJune uJuly u4 no5 nombuso ngiseshadile uSexhosa nomZulu useshadile semdala kanti wena unangakona ngimncane nami ngamthola ngisamncane ngamthola la kuProd qala kwami ukushoshoba ngashoshoba la kuProd Street okay enyebo sakhona uMarobana ukujiva ambondo mfana ngaqala uMarobana amasedakiwe yebo manje sengingaka yebo thanda ora lokucula amasedakiwe uMarobana yebo usikhumbuzo bengihlala nabo uthe igama ubani ungwakabani ufike nini lapha eThekwini uqale nini ukuhlala emgaqweni ukukhula nje kuze kube lesikhathi esikhona namhlanje kahle uzalwa wapi uvelaphi yeah amanzi awakho la yeah qabula kancane uqhasabula khona usinawana ongibiza ngomqhasabuli qabula kancane qabula yeah kahle igama lami uNtombi ekhaya wakwaMboyi waka Mboyi yebo kumXhosa kodwa ke Ntombi ekhaya yebo samawele sibawu4 hawu kodwa ke ngalesa sikhathi sakudala so 90s isimo sasingekho kahle ke bashada laba bawu3 ngasala ngedwa kodwa mawufika ekhaya dining room nje uyasibona esithombeni sikhona okay ufika kwami kahle usisi ngangifunda esikolweni emakhaya makuvalwa ikolo asithatha asivakashise asilethe la eThekwini yeah asizovakasha asithatha sisebhishi yabo ngafunda kanjalo ke iTheku okay kwathi 2007 washona ubaba umavele washona estate samawele kahle kufanele shone mina nomama ngoba yini umagcini emaweleni okay ngoba udokotela ufundile kwaphoqele ukuthi shone uma kusinde mina washona uma ayikho inkinga step mother bisinginaso ngengiqaba manga ahlala ke no baba ubaba usebenza la eThekwini usisi wami ekhaya bengihlala mina noauntie nogogo njalo nje nabanye ingane ikhona ekhaya nosisi wami uZandile okay fine ngahlala ngafunda bengiphethe kahle kumnandi nje asikho rishi asikho phuka asiphani indawo ngoba usisi wenza sure ukuthi makuphela inyanga uyathumela imali yogrocery emafama hayi ke yaqala indaba washona ugogo umuntu ebengithanda kakhulu nami ngimthanda uzobulawa ubhuti wami ngimlamayo 17 hole yavela iphepheni leyo nto ugogo uhlala mayihleli ungamboni useshwabele ngisho ebusweni mhlawumbe wena 90 years kokwami 17 hole ngikwazi uzofuna amafa usaphila ubaba wakhe lo muntu usaphila ubhuti wakhe usaphila izingane zomalume laba abanye yena ule kude washona ugogo ngaqala ukubona ukuthi impilo yami ayikho right nje ngayibona nje ngathi ngiyabandlululeka nami ekhaya ngoba bampofu mina ngomnyama kodwa abantu abadala sebekhulile batshela ukuthi mfana ngingamnaki okay sise
asesivakashela eThekwini sekuvaliwe uDisemba ngisipasele Standard 9 size la eThekwini uhlala eRichview umuntu ozowasha iwashing empopini shipakete kanjalo ngibele taxi ngize la eThekwini ngiza la eThekwini ngivijo omunye umfana ugqoke kahle angiboni ukuthi uScottini kodwa wangiphatha kahle ngoba ozanami la kuProti babekile ingubo nje idongweni kahle bayibhakishile kahle bahlile abanye bayabhema insango abanye igroup mfana bovu mhlambe umazo ungasakwazi ukuhamba mfana bovu wayihlala kuProti mfana bovu wayibhema igroup ngo 2000 hayi 2009 nami ngakafiki okay ngangena nami iskimini sikho kule game ke shuthi ngathanda ukuba yilaspen ngoba ngazona intombazane iqoso kumfana so yangichaza indlela agqoke ngayo lo suku engishowa ngale ekhaya ngiza la emgaqweni ngigela ngama period ngiyasuka manje angazi ukuthi kwenzakalani kumina qala manje ngitshela umngane wami lona hayibo ngazi ngigoze yini kwenza ngingani nama ngakazi lutho wavela wangihleka wathi wangisa kwenye indawo la ekuthiwa seBoomgate toilet wathi asuqala ungene kuma period uqala bamdala manje okusho ukuthi mawulana umuntu wesilisa ungamitha noma yini okay ayike wangigeza skis ngoba mnandi hayi wangiphatha kahle uZandile sewashona hayi ngafunda nami umgaqo ukuthi kunjani kodwa ngabona ukuthi ekugcineni kufanele nami ngenze something kwakhona umunye ubaba oyisunimane la elokho ngithandile nje wathi ucangi umwasheli washing angathi ngiyambona ngisabhizi washing uyangiphatha phatha ngikhombisa u200 uzokunika 200 ngiyayidinga phela imali nami ngizokwenza njani uyangikhombisa necondom hayi ngenza ngishuthi qala ibusiness qwayiza umabesho kodwa ngangazi ukuthi mina uqwayiza lokho hayi wafaka icondom sengiqedile washinki vele wangisenza ibusiness leyo wangineza 200 olunye usuku lelo sengidlulile kulele ologeza sengijwayele nje emgaqweni nami sengikwazi nokubagolozela ngoba bebenomkhubo ukuthi uthanda bani ngeke ulale ngengubo zethu kahle kahle bayangifikisa emgaqweni bakusenomkhuba okufikisana emgaqweni umuntu ahamba yophanta bamkhombe ngenkani otherwise bakubamba inyawo bakubhekise ezantsi yonke imali esephaketheni izokwehla phansi dala ke kwakwenziwa njalo okhokhelwa umgaqo okay fine ngagcina ngithana nomunye umfana ethiwa uMbuso wakwaMwandla uhlala eNanda ngalala kanye naye ngamitha uNombuso 2003 ngamitha uNombuso kanti akangitshela ukuthi noma wengane hayi sihlala naye kephi eHarperview la eMtateni uphamba ama-crickers lento le ama-bait yabona into double fish dayisa yona okay fine hayi angiphathe kahle umfana kodwa akakangikhombisi kubo and nesisu sesiyasibonakala ngiyasaba ekhaya abanankinga kodwa ngiyasaba yebo hayi ke ngihlale naye qhamuka uma wengane yakhe ingane shuthi iwele kuqala ize kumina angiyazi ayingazi ifike ngihake ngemuva yabona nje ngijabulele ayi uma wayevela ibambe kabuhlungu ayihlwanga impamo Nomsa igama lakhe wayiphutha la Nomsa ishaya impamo ingane ayiyophaphaseka le ingane mfana qonde la khona ingubo zethu afika idabule ashiya ingane hamba abuye uMbuso kushuthi wayesemanzini phakathi eyokhipha lento le abayidayisayo ake abuye athuke naye hayi ingane yami ifike kanjani la ngithi unengane angitshela ngani unengane sonke lesikhathi sengimithi manje ngidocela ku 6 months 7 months angitshela ukuthi unengane ngiyayithanda ingane yakhe ngifuna uqamanga ngoba wathi ishiya uma yayo ngabe ngiyidonsa ngiyisuli ngempezi ngiyiphasa kahle kuhle ngoma wayo
Kwaphoqeleka ukuthi-ke ngeke silale emgwaqweni engane koma ngazi kubo kumfana. Yabona ukuthi uNkulunkulu unjani? Kahle kahle ngabe angikwazi kubo kwengane. Hayi sifike unaye uma wakhe ubaba wakhe akahlali naye. Ngiphile khona abuye uma wengane. Silale sobathatha embhedeni owodwa. Ngoba ngiyamthandiswa ubaba wengane, abhebhe uma wengane, abhebhe mina. Ngi-understand isimo ngoba ngiyamthanda. Ziyaqhubeka inyanga njalo. Ngithi ngilele embhedeni khona omunye umbhedo owayeseceleni nje kwenye dining room. Manje asivaleki isicapha sakhona. Ngilalele mina kube ngathi ngiyaphupha nje umnakwami umile neketela lamanzi elibilayo. Kanti umile ngempela. Angimazi uJoko yini. Angazi. And liyabonakala ismoke esiphumayo eketeleni phakathi. Angimazi uJoko yini. Umile nalo iketela phezu kwami. Ngilele. Isisu siyacobala. Hayi. Ngisukuma impela futhi umile usachokekile. Ngiphuma yazi umqondo wabuya kuyena sengibuya ngaphandle kwamayisuka. Siyaphambana ke manje. Ngiyakudla ukudla okuphekwe yena kodwa okuphekwe yimina akakudla. Ngiyayiwasha ingubo zethu sonke ezama kayiwasha. Noma wakhona ubuya ngama weekend usebenza emajaltini. Ungikhonzile ngoba wagcina sithi angilala ekamereni lakhe uma wakhe. Ngabona ukuthi akuyona impilo lengiphilayo manje inyanga zidonsela kephi phelile unyaka. Ngiqala inyanga yokuqala yonyaka. Angizali. Ngabona ukuthi ngeke ayikho lento angihambe ngekhaya. Ngixoshiwe phela ekhaya angitshuthanga lutho. Yazi ngathi ngigibele taxi ngabe ngiqala ngisikwa. Ngasizwa yilona lelisumane leli la ngithenga ngo200 rand. Kanti lokho lingibekela ingubo. La ngidonsela isuitcase, ngidonsela amanapkeni, ngidonsela amathina, kodwa la mathina akuyinto eyelo, la mathina ku iphepha lakhona liyelo. Ngidonsela nama-yogurt. Ngifake emotweni yakhe shuthi njalo ekuseni imoto yakhe yayiyisihenqa ufuna simgadele njalo ekuseni wasengela izinkwa eziwu2 olofu asengele nobisi athi asidle sonke njalo ekuseni mayiphuma uzophuma nolofu nobisi athi asidle sonke emgaqweni senihlala la sesiyazana ngithi so ngathi ngifika nje ngabe ngikhala nje nami ngifika ukhona vele wangithatha ngemoto ngise Eddington. Hayi Eddington ngafika ngabele wangishiya nemali ngo-1700. Wangishiya wabuya. Manje angisazi ke manje ngizoyapi. Angakawaqala ama drugs la. Angakaqwayisi. Ngazi insangu, ngazi clone. Hayi ke ngibona ukuthi hayi ayike indlela angiye ngibaba wengane abone ingane. Mhlawumbe uzojabula. Hayi ke ngihambe ngifike nampela akekho umna kwethu ukhona ubaba wengane amjayi balele ingane ayibambe ayiqamba ingane nombuso umbuso ubaba wengane ayiqamba ukuthi unombuso ingane yakhe hayi nale yomfana ifuna ukuphatha manje usisi wakhe hayi bhuti wami ngazi lapho sisi la usebenzisa umuthi ngangimuzwa ehlika estopini ngusuyeza ngizwe ikhanda lishwaqa ngizwe ugodola aqhamuka nengane iyakhala ngala ukuthi wayibeka nini kusofa ubaba wengane lenqamba manga ngabona ingane yamsikusofa ikhala yodwa manje into engibona enganeni liyehla ukhakhaya sabe sengifaka interest lutho ngithengele yonke into lo baba ayikho into engangithengelanga yonke sabe interest lutho sawuti lutho ngahamba ngingayigqokisile ingane ngagibela taxi yathula ingane taxini yalana ngisabathe ngayinyakaza ingane ngithe mhlawumbe ishonile hayi ngiyalibona ukhakhaya liyanyuka manje seliyanyuka shuthi khonto ibimsinda emuva ngapho kuxela ukuthi ayikho indlela ngikhoduke ngekhaya ngibele Eastern Cape ayikhaya asi ngehlike estopini yasha imvula emakhaya ke uyahamba idistant azikho imoto engenayo
ngobani indlela yimbi ngiyaphoxela ukuthi ngihambe ngonyawo yeah mhlawumbe ngizohamba la ngepoint ngekhaya ngeenyawo sengihlikile stopping yanetha nengane ina 2 days zelo hayi ngincenge nazi nezikhwama ziyangisinda ngala nayi nengane wangifakela lwamlungu lelandiya isunmane shuthi anganoma ingubo zasale enganeni yakhe noma ngoba ikhona nesikhwama sifaka ingane phakathi wayengiphersona ingane ngathi uyiphethe nje ngathi isikhwama kodwa ingane phakathi ifudumele kuyona ngathi ngifike ekhaya zanga babe nandaba nami banqaka ingane ugogo wathi ingane yolahleka madoda uphumaphi intombi ekhaya intoni ekhaya ke hlezi kubasiwe emafama ugogo uthanda umlilo hlezi kunamanzi ngisho udlula ngendlela ucela amanzi uthi hayi ngena akupha amahewu indlela engikhule ngayo ungabe umncisha umunye umuntu mayelana bayangazi nasemaskani ncamela ukhipha into yami yokugcina ngibamnikeze ngoba angithandi kulokhu ucelile okay fine hayi qhubeke bayithanda ingane yami kanye nosisi wami unengane usisi wami uzandile hayi ke babunya koyedwa bashiyene ngeinyanga intombazana nayo hayi khule ibe right ngibona ukuthi hayi manje ingane akuyona yami sekuyiyabo ngishiye ekhaya ingane ngibuyele mina ngiza kephi la eThekwini yeah hayi ke shintsha impilo eThekwini ke manje ngiyaqhayisa ke manje yebo bona ukuthi hayi ayikho indlela phela kufanele nami ngibajabulise ekhaya hayi ngiqale ke manje ke emngeni hayi angikwazi nokuthi ngiyasaba nokusamantombazana lana uyabona agqoka ama high heel yabona nje uyabona nje abantu abayijwayele impilo mina angifuni ukubakhombisa ukuthi ngiyasaba kodwa ngiyasaba bhuti wami ngoba uyabona baveze nama okapu lana hayi ukuthi uyikhohliwe ukuyifihla nobusabisa nje ukuthi indawo yabo le ungaqhayisi hayi kodwa ngangena mina ngoba ngalenhlizweni nayo hayi uthatha imoto yokuqala sobhukeloji khona amakhondomu kwesinye isikhathi omunye athi akayifuni ikhondomu umbone ukuthi ubaba ufake iringi lo yini ikhondomu angayifuni ngoba imali ngiyayidinga bhuti wami ngengiqaba mama ungangibuki kabi phela nawe hayi ngiyenza ibhizinisi without condom kwesinye isikhathi ngoba ngidinga le mali kuthi ngelinye ilanga umunye ubhuti athi uno-30 rand ufuna one night kungabo 6 sengibhema iroki lapho ngihlala noSandile umzana la eHarperview yeah umzala uSandile mhlawumbe bayamazi abantu abaningi uthanda amantombazana hayi ke ngibhema iroki ngimthathe lo mfana ngiyenayo phezulu sithe sakhuphuka ama-steps sangibuze ibhoki store indawo angaphezulu thenga kuyona uphiye lo muntu kumina uthe uno-30 rand hey ngimkhombisa afika athi athenge 6 pack isavana athenge 6 pack yestout athenge 20 steps cent athenge 20 yekhokha uthe lo muntu une-30 rand mina okay akhiphe imali 200 akhokhe athathe futhi aphinisele isambi phese manje isavana nestout ama-20 angene hayi ngimchazela ukuthi ukuze singazuphazanyiswa la sihlala khona kufuneka imali unginikeze ngisise ngishiye e-reception sengihlakaniphile nami lapho hayi ke athi okay ayikho inkinga anginikeze 50 rand athi udinga ushintshi akakhohliwe njalo kulo 50 rand athi udinga ushintshi 20 rand ngithi mina okay sambise endlini ngikushiye endlini ngoba ngeke ngikwazi ukukhokha nawe la kugcwele uphithiphithi athi okay asamba ngihambe ngendlini ngifike ngimshiye ngivale isicapha ngihambe ngikumzana ngifike ngimneze imali angineze iroki indlela esithenga ngayo esihlala ngayo uyena okhokhela iflat thina uqayisa silethe imali kuyena nganoma imalini kufanele uyilethe kuyena akacabangeli ukuthi wena unengane noma unani uyayazi ingane yami le engangiyimithi nombuso yebo hayi mangifika nomuntu uyahonqa mangithi phansi envelope imali 19,000
asuke isikhuluma nami hayi khuluma iqiniso yeah no ngisilalele somphakathi ngikhusuze nami ngithola imali engango 700 ngolethu wakhe ngimshiyela amafoni akhe ngimshiyele no 10 rand thathi mitha taxi shwi ekhaya mangifika ekhaya uqonge napeni lokugcina nombuso akasekho manje emakhaya usela angazi usela kusiswami mina ngithi ngizonikeza usiswami uyena unamakhadi ozokwazi ukuthumela emakhaya hayi angitshela hamba ubone ikamereni lakho sikhona ba mangithi nganyama ngijabule ngimqabule mangithi napkeni awulimanzi ngithi manje sisinapkeni athi iwona angasekho endlini unayo ingane naye uyabona ukuthi uhamba noma wakho kodwa akashonelanga esibhedlela ngihamba namawelami hey namhlanje ngisazoxoxa into ezenzeka ngini hayi qhubeka hayi ngiphile impilo umfana avuke amafoni awasekho athathe uDJ Gubevu Miro DJ Gubevu yena yedwa longa ongingizayo mayikhuluma ukuthi angibazi ngihlala naye kwamzana angibazi abantu bemkhuba abantu bemkhuba ngibazi beno Trevor yeah okay hayi umkhuthuzi manje lo mfana ufuna ama-sim card phela kwayeke ngamabomu amafoni ngimtshelile umzana ngathi ngeke ngitshothe amafoni la ngihlala khona ifoni i-story ngiyayazi into ebanga ukulwa kanti lo muntu usebenzela ama-taxi ama-taxi asezigcwala la Hlahla usandile usebenzelana namaphoyisa sasezwa amaphoyisa otherwise lapha sasonke nqonqa sonke imali phela leya 19,000 than 700 eceleni shithi nje cash up nganoma esonto noma iyani hey akasangiboni naye dakiwe akasangiboni hayi ngibona ukuthi ngiyashisa manje ngala point hame ngepoint hlala futhi nasepoint neminyaka iyaqhubeka kanjalo hlala nasepoint umgaqweni ku Fisher Street hayi kube mnandi gcine kufunda iwonga umunye umfana wayethi ngishukela insango yeah noma ungangawa mention amagama abantu okay yeah ingangithe umunye umfana afake ke hayibo ngakusasa ngeza umzimba wami ukhathele ngisabathe ngiyibhema insango hayi ngithi ngibheme lokho ngibeke ngathi ngiyetoilet kakhulu hayi ke ngiyaphoqeleka manje ngiyofuna lo mfana kwalensanga izolo hayi ngisemfethu ayothenga le nsanga izolo ngeke imnandi nginezi 50 rand kanti ungifakela iwunga kangitshela ngingena kanjalo iwungini njengoba ngiwunga namhlanje hayi agcine ngitshela iqiniso ukuthi hayi nganami hayi ngiyaxolisa ukuze uyeke uza kumina ngoba ngiphinde ngingamthuli ngibuza abangani bakhe ukuthi ngifuna yena ngikhathele bayangibona nabo ngisho ngiyazamula lana yabona nje ngimumbi nje ngifune lutho nje hayi bangitshela ukuthi hayi iwunga angibhemisa yona awubheme la ana ngibhema la ngibe right hawu lo mfana unjani kanti hayi ubulela isasa kodwa hayi unankinga angamblame uyakwazi akwenzayo unengqondo omdala khefani angazi washayiswa isitimela la ewele yakale washona ngesali fike linye kwere lithi lifuna amantombazana awu4 liphuma eGoli ngoba thina baqhayisine ngazi inhliziyo isikiphi awucabanga usuka la eGoli uhamba nomuntu ongamazi yimi lo khulu ukuthi phakathi taxi emotweni hamba ngemoto uphethe le drugs phela selifunayo rock wonka tshwala sikhokhele into ebasinifayo umkwini ayikho drugs anganalo likwekwe sihamba siba u3 amantombazana ufuna amantombazana kahle ufuna ukuyosiqwayisisa eGoli kodwa yena uthi uyosinikeza umsebenzi hayi sambe seGoli fike eGoli eRustenburg hayi shithi mina wangithanda ngoba lamanye amantombazane zange ngisawabona ngalolu suku shithi wawadayisa awadayisela lawo amanye amanajeria ngoba sabona na
ngakusasa emgaqweni. Hawu Choma uphuma pho ngiworried ukephi? Hayi mina ngihlala la khona la hlala khona kodwa ama house ahlukene. Ngithi hey oh hayi uhleli kanjani la uhleli khona? Hayi yabo suke endaweni eyodwa phela ekuyahanjwa futhi amekhodi. Yazi khonda ukuhamba uthula ubone ukuthi yabo la umuntu anganqobe ufe kube ngendaba zalutho. Hayi jwayele naseGoli khohliwe manje ingane zami. Jwayele eGoli to Rustenburg Krugersdorp Koroman ngiyaqwayiza zonke lezi ndawo Gibson Park. Hayi ngibona hayi manje uyehla umzimba bamncane manje. Hayi la makolekera asengela ukudla asengela ingubo kodwa wasithumelela imali. Into eseyifuna ke lo ngihlala naye uthi angifonele usisi wami angithumelele i-ID yami. Ufuna ukuyenzani i-ID yami? Uzonjalo makuphela inyanga uzonza sho ukuthi 6000 anginikeza. Njalo makuphela inyanga une-6000. Nami ke ngoba ngisadrawa ama-drugs. Fonele usisi ngithole boyfriend ngiseGoli ngithole boyfriend ithi njalo makuphela inyanga izonginika 6000. Thumela lokho i-ID yami. Usisi wami maphetha sakho i-ID engizoyithumela lapha. Anqabe. Hayi. Hlangana netruck ithi eDurban. Kulokuthi phakathi kuyona ngabuya kanjalo. Buya kwami eGoli. Lapha eQwayizeni awukaze yini wadibana nenkinga? Khona ziningi. Hayi yobhuti wami khona ngisho ophangamen. Kunentikhizo yami esangihlena namhlanje. Phangamen bhuti wami. Hamba nobaba lawo. Mercedes. Sayintsha. Bhala ama-number plate ngemuva nangaphambili. Ngiyabonga bhuti wami ukhumbuza ngoba iyangidla lento enhlizweni yami namhlanje. Ngihlinzeka kamalo wababa. Iringi isayintsha uyayibona yinhle iringi ushadile nomuntu hamba ngeMercedes ikhala inje ngalifuni yakho. Senze business endaweni enomgaqo owujantshi kodwa yabona ujantshi usahambi and igazi lami lalingitshela lapha ngimtshela asiye ukuyopaka lapha yazi wathi evala isicapha wabevala netshe phihli itshe abafana bawu2 lazomshaya enhlafunweni kanti kuthiwa nentombazane bayethanda gqoka ingubo emhlophe lapha emfushane enkaka. Ngifuna uqaba manga ngaphuthuma ifoni sengikhokhela imali yapha sasesiqedile ukwenza business ngaphuthuma ifoni kabaleka laba bagijimela bobabili ilima zifuna khuthuza lo baba shithi ubaba naye wayethi uphuthuma ngaphansi kwesithi anganoma isibhamu noma yini kanti sebesheshe bagqoke ojaza bamnyama bashaya la babizwa ophangameni emathangeni nganginjani amabhodlela escreen azongishaya la emathangeni ngangimaklebekene izwake hambe baleke khumule nalengubo mhlophe phela angifuni bangibona yimi ehlathini nalihlatha ngilazi bhuti wami la ngihamba khona ngazi ukuthi ngiyophumela kephi ngoba manje ngiyasaba ukuhamba ngale ndlela esiqhamuke ngayo angazi noma mhlawumbe khona baphambili abangilindile ngiqhamule ehlathini kanti lizongiphumelisa emgaqweni yimi lo ngimisa imoto hayi imoto ziyasaba ku-freeway lo ngimisa kona bekhona ethi angiqhubeke ngihambe manje sengihambela etshanini ngigcine ngiphumelelile la ngihleli khona ngiyabhema iyangidla lento ngaphansi ngiye police station bhuti wami fike ngibachazela amaphoyisa sihambe siye kuleyo ndawo imoto ayikho umnazo imoto ayikho kodwa i-accident yamabhodlela iyabonakala ubaba akasekho nemoto abafana basekho nemoto angani noma bambulele la khona noma bamenzani angazi kuna namhlanje sakilwa khona umunye uthi push my car India uyangalia lithanda ukuthi ube nqono aqale wathi mthinte umsakhe ditha umsakhe uyakhumula usekhombisile vele imali envelope emhlophe uyakhombisa bona 100 rand nawe uyawubona 100 rand ayiyona fake
awubeke phezulu dashboard akhumule ke ube nqunu the time ekhumula ingubo ilahla ngemuva eback seat ngaphambili ngithi front ayalahla eback seat naye kube ngathi ukhumulile vele hayi ke athi masiqedile athi come this side and push my car so we can go yimlo udonsa ipaint gqoka ipaint ngizame manje uphusha imoto hayi ngobe ngiphusha imoto nginqunu impahla zami envelope imali yami angiyazi nale ndawo si out of dropping ngilandele intuthu yemoto ke nami ke bone indawo ekhanyayo indle security enama security akade intanenzi chayi ngiye kulona lithi yini kodwa abantu abami lendiya nonke njalo lendiya lenza into eyodwa ingane hlezi zifika zizongihlupha akuwena wethu uqala ukuzofika anike niyiphatheni kahle kodwa yini nizofa ilento enenzayo hayi nangempela hayi manje bhuti wami angazi avela khumula ijakhethi ubhuti abantu uyabona nginqunu sengibabe namabele angazi ngizokwenza njani hayi anginezi jakhethi ubhuti abantu angiphe 10 rand angikhombisa indawo wathi lilala la ekuseni ugibele uhambe ungaphindi uze ngala yeka ukugibela imoto zangaphandle nizofa ilento yini hayi nangempela nami ngibe umuntu oyisolayo kodwa ngibethi udlala ngami ngisazophinda thina ke sikhohlisa ngaleyo nto hayi nangempela hayi ngihlala ngiqhamukeke nale truck le ngisho yase Eastern Cape ngibuye kanjalo ngizawuthi ngiye ekhaya ngiyova lo bhuti lo we-truck wangipha u-1200 ubaba zange afune lutho shame kumina zange afune sex kodwa wayengibona ukuthi ngiyaqhwayiza hayi wangipha lo mali wangishiya eMlazi wathi ngigibele itaxi ngize ngala wanginezile ibhluku lakhe likhulu mkhulu kahle kahle anganiqonto emfushane ngiqhwayiza manje sekusile nginezi ibhluku lakhe ngalibopha nami Nkosi yami ngiyabopha phela ngizela nabantu bama-taxi bayajajana yabazi ngigibele itaxi inhlahla ime esakhona futhi nayo netruck ngigibele ngihamba angivalisi nje isandla ngibone ishame inhliziyo yakhe ayiphathekile kahle kodwa ekhaya hlala ekhaya khulile manje nombuso semdala intombi indala manje njengoba ngenza lemgibengwane semdala hayi ngithanda nomunye umfana ethi babenganyama nginankinga kanankinga naye uyiphatha kahle ingane uyayondla uyayifundisa uminenhle leyisibili ngimiteki le ngane yami esibili 2007 hayi ngangiphathe kahle ba right kubo ba rich ngoba ugandaganda makulinywe emakhaya kunalabo ugandaganda banjalo kodwa hayi ukuthi ngangimqomela kubo rich bakhe ngamthanda ngangakwazi kubo kodwa ngakwazi sengimithi kubo bekhaya bengiqhuba bethi ngami ngizokhomba kubo kumfana ongithisile emakhaya ngikwenziwa kanjani hayi ngafike ngakhombisa ngasela ngoba ngangena phela endlini yakhe ngakubona endlini yakhe so ngasho ngathi nayi into engiyaziyo wangenisa kuyona lo mfana kanti ngikhomba ikamero lakhe hayi yacaca obvious hayi kumanje uminenhle intombi indala akakamithi-ke unombuso ushadile usemakhaya umZulu kodwa ushadele emakhaya bafika nje la kujantshi bezongilanda bathi bacela ngiyomela phela ubumama hayi mina ngibhizi nerock balekile nje hayi irock vele ukhambise ngengqondo vele yabona fanele wenze konke right ngoba ngathi ngifika bengilanda icabanga basuke ngabo 6 elokishini bangazi ngihlala point kanti mina sengila eMaskandi babona intombazane la emgaqweni sibethi bayahamba bajoyina uFreeway uGudukayo oyikhaya eRichview hayi
nangu usisi wami udayisa amawulikhephu la moya eKing Edward khona isonto lamaSulumane lapha ya beyi-ground nangu silo la umpofu udayisa amawulikhephu yabona igarage i-Celtic moya eKing Edward yeah ngiyabona isonto lamaSulumane yabona isonto lamaSulumane yabona moya modlula eMayville yeah naki ama-robots lawa lapha nali garage nali bridge lihamba amanzi uhamba ushonile usisi udayisa ama-wildcap khona usisi udayisa ama-wildcap laphaya usisi wami loya usisi wami omdala sisisele sibawu-2 bonke sebashona nosisi wami lo ngimlamayo anti amawele kwenza kanjani amawele awahlukaniswa kahle kahle ngalesi sikhathi uhulumeni wangakabibili so kwaphoqeleka uma washona ubaba akasazi ukuthi isikephi uyasebenza ngithi usebenzele umlungu so umuntu okhona ongasiza la uma kama usebenza kusona lesibhedlela and usezo resign la esibhedlela so wathi akanawo amandla ukuthi asithathe soba ufuna saphoqeleka ukuthi ahlukaniswe sathathwa abantu abahlukahlukene baba abanye okay ngokuzwa kwami ngoba ubhuti wami ulo muntu street sewashona yena lo muntu ongathandi into ebhedayo mangibuya isingqondo ngangilokhu ngimbona ubhuti uma ngebhayisikili esikolweni kodwa ngingamnaki kanti ubhuti wami uthi wayefuna ukungitshontsha ahambe nami ayekhaya mina ngangihlala kubo kwamama kwababa ngakwazi sengimdala nalapho shuthi ukuhlupha kwami bagcina sebengikudukisa ngizofuna ukureshwa ubaba kama ngoba ugogo seshonile njengenjwayelo ngizomlethela ukudla ekamereni lakhe mangiphenduka umuntu unqula ibhloko umbeka izansi uphethe induku phambili icutshile umkhonto lo baba uzala uma wami gogo skada wayishonela angazi ngaphutshuluka kanjani phansi kwemlenze yakhe ngabaleka ngiyaphi manje ngiyakudade wami udade wami uyangixosha ukuthi angibuyele ekhaya akayikholwa lento engitshela yona ngiyingane mhlawumbe ngangino-11 12 years ungangangikholwa kanjani ngiyingane ngavele ngiqambele umuntu omdala amanga uyangixosha usho ukungishaya usisi ubhuti wakhe ukama wami akangikholwa uthi anginamanga ayikho leyo nto ngoba-ke ithuna likagogo wami lafakelwa amaglasi ngathi yindlu ngivula ngilala phakathi uma ngivuka ekuseni inyoka phezulu ihleli lapha zange ngilume zange ngenze lutho nami zange ngithuka zange ngifikelwe ukuthuka ngavala kahle isicaba ngaphiya futhi ngahamba ngathi ngiyafika hawu sekhona usisi engabazi kuthiwa ngiluphe iy'mpahla zami ngiyahamba ngasuka ekhaya emafama e-Eastern Cape omawele ami kuthiwa lo qala wayegaqa wawa empedeni washona eseqala ukukhasa umpede ile mpede le yayiphakile kushuthi wawa kabuhlungu wayoshayeka washona lo wesibili kuthiwa wagula naye amawele kuthiwa wahlukaniswa lo wesithathu angimazi-ke zange bangichazele nanamhlanje ngisafisa ukwazi ukuthi uyaphila noma akaphili lo wesithathu laba abawu-2 sabashona sibawu-4 umfana oyedwa amantombazane amathathu ungabhala imuvi mfowethu ngendaba yakho ngaqhubeka-ke ngihlale emaskandi ngiyajova unyawo lwami lalungaka
Ndandivale ngisho ingqoza ngingakwazi ngisho ukuchama. Uma ngichama kufanele ngincike ngihlahla ngime kanje. Mhlawumbe abantu babedlula ngendlela ngazi mhlawumbe babengithathisa kwesilima okwani kodwa ngangihloniphisa ukuthi izinqa bangayiboni ngime kanje ngichama. Unyawo lolu lulukhulu ngakithi ngiyayijova kanti ngizoshaya umsipha kodwa zange ngiphushe. Inyanga mhlawumbe yaphela ngihamba ngalolu nyawo ngingenamngani ngingenamuntu kodwa ngakwazi ukuphila ngoba ngiyakholelwa kuNkulunkulu ngisonto e-12 Apostoli. Hayi bengihleke eMaskandi behlekisa ngami umuntu okwazi ungisiza uBlondi umuntu wami. Yeah. Blondi uyakwazi uku-understanda nami ngiyakwazi uku-understanda. Uyakwazi ukungibona mangidiniwe noma ngikhala noma ngaphathekile kahle. Sengithanda nomunye umuntu manje kodwa still kunjalo ishansi yakhe zangakwazi ukuyisebenzisa. Ngisho kanjalo ngoba ngagcina sengicikeka uyena. Ngidlala ngezingane zabantu ngibhemisa iwunga afuna ukubhebha u20 mil nje wenza into engasiyo uBlondi. Ngiyipontshi angani leyo ngesibhema afuna sifake isipontshi ukuze izodonsa kahle umjovo ungastaki. Yeah. Leyo nto esala ngizothini obvious isponge izosala iwunga. uBlondi ngisho ngithi naye unalenhliziyo enginayo kodwa angimazi yini unomkhuba nje ukudlala ngamantombazane kancancane yaqhanyeka nalo muntu ayiphiphi incane kodwa nje angazi mazi uBlondi yini lincane onto livuka njalo kodwa umuntu momthando ugcine uyal-enjoya ngisho lincane linjalo umuntu uma umthanda ngenhliziyo yakho ngeke ngiqambe manje. Yeah. uBlondi madoda isiqaqaqaqa setsizwe ngaka. uBlondi ngimkhonzeni lapho ngimkhonzeni usho lo nelidlo wacishwa ngabona wasizwa yimina naye yini lethiki yazi bathina besilisa bathi yini umuntu mayesehlukene umuntu wesifazane mayesehlukene nawe uvela athi vele unepipi elincane. Hayi ayikho lento ayikho lento lincane. Why bengasho ukuthi laba bangaphandle banamapipi amakhulu ngoba laba bangaphandle banawo amapipi amancane abanye babo. Banamanga kuya ngothando kuya ngenhliziyo. Umuntu uma engathandi uzozincane into yakho kodwa uma umthanda uyaneliseka into osuku nayo ngoba uBlondi ngathandana naye mhlawumbe 6 months. 6 months ngibekezele thatha wona amantombazane ngimbambe nawo enzani ile unga phela ufuna ukubhebha ngoba thola lapha izinto zenzelwa phandle kubukizwe. Hayi sisahlala kojantshi yabona ijantshi ngiyabona lapha nje sahlala kojantshi lula nje lapha eHosheni noma uyilingo kojantshi phansi kwebridge. Hayi wena umbambe enza ngempela ngimbamba uthothi intombazane idolosile ubhizi nezimkhulu ubukhulu bakhe ngithi ujema sokuthi hayi inhliziyo enginayo bhuti baze basho abantu bathi yona genqele bangibiza ugenqele bathi wena genqele uyakwazi ukubekezela. Hawu ngibathethi ngakwazi ukubezela ngithandana nobaba wengane yami alale noma wengane yakhe alale nami embhedeni owodwa ngihlale njengoba ngisaqhubeka namhlanje ngisabhizi kodwa ke ngahlangana nomunye umfana hlala la eWhite House. La eWhite House la eWhite House hayi ngemkhoba la eWhite House ziyabuya 5 rand kuthi wami round 5 rand ngifuna mama senke ngayo ngawenza nami 5 rand kuthi wami kwesinye isikhathi labantu bangaphandle ezothatha mhlawumbe half an hour ebhebhile aphinda ukugolozela afuna ukushaya ngetshe afuna imali yakhe lo 5 rand back afuna ukuthatha lapho uqalekile ufuna ukubhema lento ekuthiwa iwunga phela ngimnikeze ke mina ngithanda njengobona nginayikayi kodwa kade ngafika eThekwini yini ukulwa angikuthandi ngisho eMaskandi bayazi abanye masebeqalekile sebevele bahlale kancane kumina athi umuntu ulahlelwe iwunga ngoba uyazi ngizokhipha iwunga yami esikhwameni ngithi mina yini ngivala ukukhuluma akusizi sihlupheke sonke
siphinde sikwebhane sonke kodwa ngabe siyalamlelana sigade isitha sangaphandle esizohlasela thina angiphuci imali ngimnikeze ngoba angifune azangishaye kodwa usechamile useyifezile into abeyifuna kwesinye isikhathi without condom yabo nje mawunikeza u50 imali enkulu la eWhite House kwakuyimali enkulu khona abantu abamasana lokishini abaphuma emsebenzini uTransnet obhuti abadlala abaphuma emsebenzini abangazi indaba yo5 uthola somunye uyakuzwela okuthanda mina nginogazi ngiqamba manga athi nawo u20 no30 kodwa nje amantombazana la eWhite House mawuno 50 engagcina ngipaswa into ekuthiwa iconflower bhuti wami le nto ngiyikhohle empilweni yami ibuhlungu bhuti wami impukane zigcwala kuwena zonke kodwa ngoba ngangisebenzela endaweni engcolile ngangisindela lokho ngibuza ukuthi ama-customer angizwa lutho emakhaleni kodwa yabona iconflower ngangizwa ngihleli kanje ukuthi yanuka angisho ukuthi ngiyayithanda iconflower ungasebenzisi condom uncola ama-discharge ahlukahlukene abantu angandana abantu abahlukene manje bako Transnet badlula bengayifaki condom lapha yini inkinga yabo ubone muhle ekuhlala endlini eflatini icondom akayifuni uthi ngeke ahleze edle uphuthu njalo yena ithi hawo olwakho nje loluphuthu lukuhlulela yini ngonichaza ukuthini athi ngeke ngihlezi ngidla umfazi wami njalo ngithi madoda kanti nisenza kanje okay asizile lokho uzangikwenza ibusiness qobe ngenza ibusiness anginezi 50 bhuti wami abona ukuthi nalabantu abazana ngihlala nawo awangitsheli lutho bhuti wami le cornflower ibuhlungu ngoba ihlangana egqe ilike ikabishi le kabishi linamaqhaqhuva lamaqhaqhuva once laqhafuka lamanzi mayijuza ajuzela kumila amanye amaqhaqhuva yayizo into engisho and the time lo efake ipipi kumina kuba buhlungu yena utshethi ngivirgin or ngiphese kahle kanti akazi cornflower mase lingenile ipipi ngathi ngangabi salikhipha uyanginwaya kamnandi kanti ubulala la amaqhaqhuva yabo mase liphuma yo kodwa ngingathi ngahleyiza ngiyaphoqelela ngiqalekile ayikho into engizoyenza ngaqinisela kodwa without condom naye futhi yenze sure ngithatha noma isigubhu esinamanzi ngizama ukuthi nje angabi naye nalisi iyanuka ngabona ukuthi akho umuntu ongitshelayo ngayicathedral bangishaya umjovo omgakanani ngabuya ngixoka kwathi 2 days ngathi uma ngithi ngibheke igxe hawu kwangathi angikazi ngibe nalutho thola omunye umfana ethi uThabiso akaphilile kahle ngithanda uyakholela lokho ngahlala naye 2 years ngithandana naye wathi ngifuna ukukhombisa ukuthi ngithanda kangakanani kusona namhlanje awusaqhayisa ayeka kanjalo uqhayisa namhlanje ngisho ngihlangana nomuntu endleleni ethi phethe 200 kunalokho ngivele ngithuke hayi azange insizwa phambene ngekhanda yakuyekisa leyo nto ntshontshandla ntshontsha ngisho police station phakathi ihlanye impela ihlanye impela obhaka uthothi gcina amakepusi manje endlini yami amaphoyisa thathe lento lahle ngale kwewindi ngoba ngihlala elodge amawindi ngilahle ngale hayi abuye namakhandlela agcwele inkukhu ubona ukuthi ebishi umuntu obeyithatha amabhada hayi bo uhlanye ngempela hayi bo uyakholela njalo lo muntu ukuhlanya unalo nephepha lakadokotela ukuthi ungambophi lo muntu akekho right manje umbuzo enginawo uthi akazi nozohlanyela kuwe sengize ngam-understand nje ingakho ngithanda ukuthi umuntu akangitshela ukuthi hey mama ngigodukile ngayo ekhaya phinde hambe ngeenyawo yakubo ngikephi ngikhohle kodwa kukude uyayibona le ndlela yinde ngoba ngaye ngaya kubo hayibo kukude yadlula emlazi uzokukhumbula ukuthi kiphi hayi
wathi mama ngithe ngisahlele ekhaya ngabona umakhelwane uyashintsha ngashaya isikomora ngakomora mama umakhelwane wangiqhweba umakhelwane athi angise engampepha mama uxoxela mina umuntu engisanayo naye njalo sangano ngimkhombisa ukuthi angiyithandi into ayikhulumayo kodwa ngizohleka ngoba uyangijabulisa ngayo yonke indlela. Manje akaze kufune phakathi kwabantu phambi kwabantu. Uyangifunda ethi ngisho nje ngithi uhlanya liyayithanda inquza. Yo uhlanya hayi ngeke nami phela ngisho ngithi hayi ngeke odokotela bathaya ngathi uyayazi kahle imbobo. Uyazi ukuthi kufanele livuke ipipi lime hayi ngeke. Aphinda ngibuye nempahla sithenga isitolo uyakwazi futhi unanenhliziyo naye uyabapha imali naye imali khona la baye khona ishiyeni nomking edwathi sama ngeenyawo lapha kusisi ngathi ngisandlala wabe sethi ngishawo arrost wayefuna ukuhamba nami wathi asambe hawu engena manje sethi asambe umisi taxi ngiyamazi uyahlanya ngixa yona umisi lanti ngathi ngene ebackseat wathi wolo kodwa imali engakana ngibuza udokotela uyisapha imali engaka amaringa ama-chain ubonile ukuthi uthathile esikhwameni izikhwama zodokotela wathulile esikhwameni esisodwa wathatha wabuya fast kumina amafoni awu-4 awudokotela hayi buthabisa unenhlahla la mfana ngaboshwa-ke ngiboshelwa le wonga ngayibuyisifile kaningi ngibosha mhlawumbe ngawu-17 ngoba ngaze ngagwetshwa uboshelwani manje iwunga awukwazi waboshela icala ethe phecelezi iwunga phela macala mawunga awukazi wafika wathola indoda noma intombi lapha kuthiwa kuneyikhondayi lapha basitshela ngazo mina indoda ejele nawe uyabamba hayi naseniyivuma nonke amadoda hayi ejele hayi mina indoda bayazi ngisho eminyanga amanye amantombazane la akathi nasi isandla sami ubaba mangithi ngiyayibona ugqoka isiqephisana shawa mahlunje ugqoka isiqephisana ngiyabuya ngeze sengifuna ukuyofihla ukuthi phela ngabathi nginasemnyango ngiyithompolo yayibona le nto hayi ngazama ukufihla ukuthi angaboni isiqephisana hawu manje ngathi anginandoda kuyena manje mfethu ungaqinisekisa noma khona ongasitshela khona ukuthi leli bhizinisi lokuqwayizisa abantu ibhizinisi labantu bangaphandle njengokuthi kwafika abantu umuntu la eThekwini wangaphandle wafike wanithatha no3 wonifaka eGoli wayoniqwayizisa ungathini ngalokho mhlambe ngicomplain cha ukutshela umphakathi ukuthi amabhizinisi abantu bokuqwayizisa abantu awabantu bangaphandle yes ngisho ngoba uthi wena senifikile le laba bawu2 badayiselwa abanye futhi nabo kodwa labo abangaphandle yes ngisho ngithi umkhuba omningi kahle woniwa yilabantu bangaphandle ngoba nayo lewunga abantu bangaphandle ngeke umthole umZulu lapha eMaskandi edayisiwonga angafa ngalolu suku bangamshaya bamgqeme khona uJabu wakwazama ukudayisa amakhephu sisala ipaki angazi amakhephu aphela kanjani kuyena ithiki angazi yaphela kanjani kuyena noma bamphuca noma wayibhema yena noma angimazi kodwa nje into engasile yabona banayo impatho ufuna sibheke emasayidi mina ngithande kanjalo bhuti wami njengomasipala umasipala uyasivikela kwesinye isikhathi ube wrong kodwa ngiphinde ngi-understand ngithi umsebenzi wabo ayikho into abazoyenza basuke bethunyiwe like la makwerekwere besithenga into zokugqoka ngoba kuyabanda ekhona enze sure ifriji ligcwele kodwa arongi awasithumeleli ngemali emakhaya sinamakhaya siney'ngane zabanye njengami nje ney'ngane eziwu2 ngase ngincamela ukusafrikaza nge-ID yami ukuze ngizothola le mali njalo ngenyanga ezojabulisa bona kanti ufuna ukuganga nge-ID yami ngayizwa loo nto ngatshela usesefonini wathi hhayi ungaphatheki kabi ntombi ekhaya ufuna ukuganga nge-ID yakho lo ungayivumi loo nto
ungayicisha ifoni. Ya ukuganga nje kufe nabantu bangaphandle yes. Kodwa bona banayo impatho ngoba abanye bethu iwunga bayeka ngizothi mayithandile akafuni ukubhema drugs. Mayingakuthandi ngibone ukuthi akubhemisa drugs. Yes. Ngasho kanjalo ngoba nengane zabo bayayithanda. Ohambeni lakho lokujova abantu akekho umuntu okwamjova mhlawumbe washona ekugcineni. Hayi angikaze ngibe nebhadi nalokho. uNkulunkulu ufakazi angikaze ngibe nebhadi nalokho. Kuyenzeka kwesinye isikhathi kunamagazi awu-3. Kunelibovu awu-4. Kunelibomvu, kuneliphinki, kuneligazi ejwayelekile limnyama. Kube leli engathi liwubovu. Khona igazi liphinde liphuma ngathi liwubovu emzimbeni womuntu. Lelo gazi akufanele lijove, akufanele liphushe. Yebo. Naleli pink akufanele liphushe. Naleli bovu ufuna uphushe mangena leli mnyama. Nakho ufakazi ngibona njalo. Ngiyajova ngiqamba amanga. Nakho. Uyijova wona? Ngijova. Ngikwazi ukujova, ngazi indaba ngithamba ayiseko. Bakwazi uplondi phela ukwazi ukujova la. Ngibona. Hey, Bona ngelo tuza la. Umthamo omnyama. Inkosi emqaleni. Yebo. Ivosho. Hayi ivosho angifuni, ivosho yabulala umngane wami umbali. Yabulala umngane wami umbali. Angimazi wajova ubani. Manje lento ibhlungu ukuthi uhlala 2 days ungayizwa. Uthi uyezwa usuku lesithathu kuba bhlungu. Kuye kuba khulu. Kuye kuba bukhulu. Uyaphuza ukubona ukuthi ugejile. Ngaphandle kwasesandleni uyakwazi ukubona ukuthi amphusha kuyaqhumba. Kodwa la akulula. Ubona after 2 days njengoba ngitshela. Uzwe mogonya kubhlungu noma mangikhohlela kubhlungu. Awukazi uzatholana nomuntu othwele kulabantu eqhwayizeni mhlawumbe wafike okwenzisa into ongayazi. Bhuti wami ukhona bhuti ohamba i-Range Rover lemoto lezi. Hey bhuti omuhleni omncane bhuti wami hey wangikhumbuza ngisaqhwayisa eBhishi la eBhishi. Hey lo bhuti mncane bhuti wami muhle angifuni ngaze ngayibuza lo bhuti yini kubo bonke osisa bahle kanje ofuna ngizohlala emotweni enhle kanje. Ngayijaja yabona uyijaji. Ngangena kwashaqqa ekhanda. Mangena obviously la ungena khona uzohlala khona kufanele ubheke ukuthi uhlala phezulu kwani. Nginganaki kodwa nginake i-seat engihleli kuyona ukuthi isithombe siyini. You understand? Yeah. Okay, hayihlala. Yabo mangigijima imoto yakhe inalo liphawu engihleli phezulu kwalo la le-snake. And ibovu into yakhe nje ibovu. Ngothini i-design yakhe inokubovu phakathi. It's either i-dashboard yakhe inendwangu ebovu inokubomvu izoba ne-color bust izoba red color yakhe ngoba nezihlalo lezi ihlalo zemoto lezi indwangu lezi abadesigner ngazi indwangu inophawu lenyoka emile kanje ebovu. Okay fine hayi nginganayo kodwa nginake ukushoqa kwekhanda lami. Yeah. Athi uzongikhokhela 1000. 1000 lokuthi ucela siphume ngaphandle kwedolobha. Bese angedele 500 ukwenza business. Hayi jabule namayi sengolala ngiqedile umsebenzi awo. Hayi hamba nobhuti wabantu. Hayi phuma imoto ubhuti wami ngaphandle ngiqamba amanga. Angiyazi le ndawo. Hayibo before ufike endlini yakhe hamba ehlathini. Kumnyama kulihlathi. Kumnyama bhuti wami hayibo. Mophenduka ubona ngentuthu kuphela ukuthi imoto njengoba khamba imoto yakhe anganintuthu elandela ngemuva kuphela. Mawungena futhi endlini egate-ini i-remote. Hayibo still usazohamba kucentiwe kahle kunezihlahla indlu yakhe ishanga amaglasi kusuka phansi. Bhuti wami kuyaphezulu yinhle indlu yakhe
ngeniswa ngekhadi qala lapho-ke manje ngayisola ukuthi bengiyaphi thola bhuti wami uzindaba. Okay, into yokuqala wayenza wathi usawungithelela ijuice eklasini. Ubuya manje namaglasi awu-2 eyakhe neyakhe, ayibeke phansi eyami athi nayo, athathe yakhe ashaya ngathi uyaphuza usayogeza eshaweni e-bathroom. Le glasi ngiyibuke inewayini phakathi, ngingayiphuzi ngichithe khona umgqomo la ecilini, ngichitha angazi yini yangenza leyo nto. Isandla zisabe sangisinda ngabe ngayichitha la ngayibeka ngenza ngathi sengiphuzile. Hayi uhleli impela lo bhuti, angizwa amanzi akhalayo, kube khona into ezinhle. Isikhathi siyahamba ngihamba ngiyobheka bhuti wami, ngezwa ngento igoloto emanzini, shuthi waseqala ukushintsha ukuba inyoka. Bhuti wami yinhleni indlu yakhe lo bhuti. Ngine shop bhuti wami, ngene kule toilet ngimbonile ubhavu ubomvu igazi bhuti, buka ngishone mangiqeda ukwela lomgaqo manje. Bomvu igazi, angilazi igazi liphumaphi. Ubhavu hey ukushuthi nje waseza kumina wase indlela yokushintsha esebenza ngazi. Bhuti wami umnyango nganoma uzange awuvale kahle noma uNkulunkulu angazi, uvula umnyango ngasike ngisho ukusikeka ngoba khona ama-bob wire anze ngawo lapha uthango lakho lude. Thatha into umgqomo, khona umgqomo wawukhona lapha nopende ngakubeka zama ukotela icathulo ngishiye lapho kotela ngakho ngayowela. Hayibo ngiwele edumbini, abantu amantombazane ngale afile angazi, kodwa mina ukuthi amantombazane indlela engicabanga ngayo bhuti wami kuyanuka ngiyanyathela qafa amathambo uyezwa nje bhuti wami. Indawo nje le ndawo ingathi umgodi, ngiyakhuphukela ngale la ngikhuphukela khona, ngikhuphukela ehlathini. Kufuneke ngihambe futhi nale hlathi le yayizenza ngicazukisha bhuti wami. iyawenza umqondo Umgodi uthe lo mgodi ubuhosha, usuhosha leyo ndawo. Uhosha shuthi uthi masiqedile makuthi igodlozi lakho lilahlele ayokulahla kuleyo ndawo. Awabuya amanye amantombazane bhuti wami. Bhuti wami ngihamba ngonyawo, icathulo zisele, ngithuswe ile nto engiyibone kubhafu. Naye kushuthi wathuka ngoba ngezwe ngento ithi bhuluku iphindela kephi manje phansi kubhafu iyachasha, kodwa ngabona ukuthi inyoka. Ngine-shop akukho muntu, ingubo ngiyayibona naza zakhe kodwa yena ngimboni. Ziningi igama ezenziwa yilabo abanemali ngahamba bhuti wami kwasangalala kulelo hlathi. Ngilala ngiyagodola, ngiyasaba, noma uyangifuna mhlawumbe ngethoshi noma yayizo loo nto, kodwa inhliziyo yami kwakuthi angiyigqibe kuzona lezi idumbu ngizenza ngathi ngifile, kodwa ngiyasaba futhi noma uzongwehla ezizona lezi idumbu azongibheka. Uyabona leyo nto, kodwa nje ngalalela inhliziyo yami le ethi angiyenze, ngaphumelela kuleyo ndawo. Kuleyo ndawo kufuneka ngikhuphuke iwudaka nayo le ndawo, udaka nganyathela ngazama, ngiyatubula bhuti wami, ngiyagevezela namadolo, ngiyasaba, ngaphumelela bhuti wami, ngalala ngoba le ndawo ikude. Ngasaba ukuthi ngiyahayika abantu babona udaka ey'nyaweni, ngagcina ngihamba ngey'nyawo. Ngazwa thathwa imoto sengisuka mhlawumbe i-distance ukusuka la ngiya esibhedlela lesibhedlela Cathedral. Sengihambile kusaba sengiyahayika, imoto ziyangidlula, akho moto engithathayo. Ibona udaka olungakapheli ey'nyaweni nentombazane igqoke isiketi esifushane.
Sengiyasaba nokugibela imoto mangithatha mhlawumbe uyena useyishintshela imoto ngizothini. Angiphinde bhuti wami muhleni lo mfana. Muhleni umpofu muhleni. Hey. Muhleni. Bhavu. Yabona ubhavu. Futhi kube waphuza lento le. Yayizongidaka ile ngishoyo. Iklasi inhleni iklasi iyabanjwa nje inomcondo nje phela izinto zabelungu yayibamba nje kahle. Jazi kwenzeka ukuthi kulowo muzi umuzi agila kona imkhuba kuphela unawo umuzi la ahlala khona nonkosikazi wakhe khona nezingane. Ngiyabonga ngoba impela nje lo bhavu uyabona ukuthi igazi nje kodwa leligazi lisa fresh bhuti wami mangilibuka ngoba la khala la bhulukuqu ecasha lenyoka icasha yabo manje ingqondo yami ibuya emotweni yakhe impawu leze ngibone kwisithu ngihlala uphawu yabo la ngihlala khona ngiyabukisisa bhuti ngenza sho ukuthi ngingahlala mhlawumbe phezulu kwefoni yomuntu or mhlawumbe phezulu kokudla into ekanjalo kodwa into eyangifikela isithombe ilesithombe salenyoka mangibuka i-dashboard yakhe la ubeka khona izinto ifoni mhlawumbe ukubona umuntu mayihamba indawo ende beka ifoni indwango wayibekile lapha inenyoka kudala ubona lapha Ntombi ekhaya ngisho nje kama kade ngafa mina ngoba uNkulunkulu hlezi ngibatshela abafethu ngithi yekucabangela wena ungacabangeli futhi namhlanje kusasa uzomdinga ongizomdinga noma uthandaza ungayithandazeli wena thandazela nabanye abasemajele ezibhedlela mina ngisho ngithi khona mfana kuthiwa uNkosi obhemayo akaboni emhlweni ngithi if bekuthiwa kuyakwazi ukusarendelwa omunye umuntu mina I can surrender my own eye ngimnikeze ubuhlungu ngabona kodwa uBlondy ngambuza ukuthi yini engcono ungaboni nongezwe wathi ngcono ungaboni ngavethi ngcono ungaboni ungezwa ngcono ungezwa kodwa ubone ngoba ne-sign language ikhona cha ngaphandle kwesana uyakwazi ubona ama-lips umuntu uma ekhuluma mbali yayizwa into engicabanga uBlondy usangene awumadoda iqhawela ngishiya ngacasuka nami ngimkhonzeni angifuni lutho ngaye so manje ngoba lapha bajova ubani abantu bakho dokotela ukhona phela naye uBlondy angedo dokotela sibaningi yebo sibaningi kodwa ke mina bangithandela ukuthi angixoxe uxani ngijova once uhambe no siyabonga kahle ngine snack siyabonga ukuthi ufike mfowethu uzoqwashisa umphakathi ibhlungu mfowethu indaba yakho mfowethu kube nginamandla khona engabe ngiyakuzama ukulekelela impilo yakho ukuthi ubuyele esimeni mfowethu ngoba uyazwakala ukuthi umuntu alright yikho ukuthi wadibana nalokho wadibana nakho ekukhuleni kwakho okuyikhona okwenza ukuthi impilo yakhe igcine kulesi simo ayisona namhlanje angazi kodwa ngelinye ilanga amandla ngiyoba nawo ukuthi konke lokho engikufisayo ngeimpilo zenu lapho kuyobe ngasekho khona ukuthi ngiyoguqa kwabathile ukuze ngifezekise ifiso enginazo ngeimpilo zabantu abahlala emgaqweni kodwa nje kakhulu siyabonga mfowethu ukuthi uthathe isikhathi sakho ufike lana uzoqwashisa abantu because ngokufa kweimpilo zethu akumele kufe South Africa yonke kodwa kumele sibuye thina sizokhuluma nayo sibatshele sibaqwashise ngezidakamizwa nanemgilingwane enziwa khona ezidakamizweni umuntu ayengayicabanga into angayithola sekuyona engakaze ezeyicabanga yena so siyabonga kakhulu nina bendlondle nophapha ekhanda amenzi siyabonga musubukweza afika la ukusho ukuthi sidla amaningi esakeni siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele wakhe ibell kuzokubeka emathubeni amahle kakhulu
ukuthi makukhona isiqephu engisposayo uzothi izokenqeza ocingweni lakho uzothi mawungena phansi uzobe esuyitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela abantu bejoyine ne-membership. This is how I ended up in drugs, okuyingozi ngaphansi kwesitebele EMPTV1. Siyacela abafowethu uneseke uhlelo ukuze lizophumelela lishintshe izimpilo zabantu bakithi eSouth Africa. Amen. Amen. Singajabula kakhulu. Sure. Yep.